everyone, welcome back to Sunday Live Chain. Thank you so much guys for tuning in. I'm back again with the Mzansi Soap Histories, and today guys we're talking about Umkhokha. Hey bakithi kuhlukene imibono laphana ke ku social media ama viewers of the popular South African telenovela Umkhokha. The curse are expressing their frustration on social media, which many criticizing the show's boring and confusing storyline. Abanye ke sebeqalile ke nje as usual nje banazi ukuthi ke maye bacasulwa istory babethi angisasibuki istory. So abayi sebeqalile ukusho ukuthi ke ayi abasawubuka Umkhokha babuye mangabe yonke into isi resolved. Bathi ke abazi ukuthi why uma Mzobe keep on winning. Abanye ke bacasulwa ke na ungahlonishwa ke kwesiko. Bathi ke as much as kuyi story but kufanele kuvele ukuthi ke isiko lithini. Culturally guys, umlungisi njengengane intombi akanazo isabelo ngokwenzeka emzini kayise, uyingane kamalume. Futhi ke kuwesi njengoba ke umvelase ayimphikile. Kodwa ke iwill eyayibhala umvelase eyayingacacile iyona ke eya override isiko. Kodwa ke noma kunjalo kwakufanele ukuthi ke baqhubha izinto ngokwesiko, bamuhlawule bageze nendaba nenhlamba, ngazi ukuthi bageze inhlamba kuthiwa kwenziwana. Kodwa kufanele bageze ukuthi ubabakhe umphikile kubeni kwingane yakho na, because they did prove ukuthi ke uyingane yakho umvelase ngama DNA test. So they were supposed ukuthi ke bamamukele noma ke bamgeze bageze inhlamba, something like that. If you know guys. And bese bekhipha inkomo ke ezizoya ke kaMzobe, ebese ke ingane ke ithatha kahle ke isibongo sika baba wayo, which never happened guys. People were expecting ukuthi ke uSiphamandla this time will take over, but uMamzobe fabricated everything. Does Mamzobe as a woman or baby mama have the right to lead the church? Umbuzo ke iningi lizibuza wona. Ngokwami guys bengafanele nje bazi ba consider iwile ebhalo mlungisi, but ke bakithi story nabo bafuna ukuthi sikwazi ukuthi silokho siqhubeka, lo siqhubeka istory lo sisibuka enjoy, and inkulu drama sazoyibona lapha yana sisazophenduka kusazoshuba kuleli abandla guys. uMamzobe njengoba ecelile ukuthi ibandla lihambe liyothandaza liza ukuthi umvelase ukhetha bani ukuthi ke abe yibamba. Mayibuya uMamzobe ku fasting wathi nje umuntu ukhethe yena, bese nimbonile guys useqalile ke usegqoka umjudiya ongafani nabanye, kusho ukuthi cha impela hayi umuntu kaMvelase umkhethile. So guys yeah man, kusazoshuba kakhulu. Mamzobe khasiba ngathi uyahlanya nasekhanda nje izinto ezobe zenzeka lapha yana, ibandla linye limshiya, omama abanye bemshiya. It's gonna be interesting guys. I hope ukuthi nizo enjoy nalaba sibehambile bazobuya guys. Istory ke lesi senzeka noma the storyline will leave many people questioning Tifa's manhood njengoba ke ehlulwa uMamzobe. Kucaca nje ukuthi cha uMamzobe uyamhlula uDifa, uMamzobe akezwe ngoDifa kodwa uDifa uzwe ngoMamzobe. Into ke guys edini abantu ke nebenze baphonsela inselela umbhalo wale story ukuthi ke how can Mlungisi write a will about who should take over the church when the founder, his father, didn't accept or acknowledge him as his son to begin with. Kahle guys waphikwa nje uMlungisi asazi ke ukuthi uba umbhalo wamawili kanjani, nakhona ebhala umuntu ongasiye nowesibongo kuphinde kube ngumuntu wesifazane. So guys yeah, that is what eyenza abantu abaningi ke badinwe ke indaba yokuthi ke iwili sikhomba uMamzobe. So yonke ecasila abantu. So guys, that's all I have for today, but before I end this video, please do comment and share which side are you in. Nawe ublema umbhalo Umkhokha with everything happening, or uthi wena ayicha ibambe ngakho you are still enjoying the storyline akaqhubeke umbhali. Bye.